Unumngane uhlala la kanti? Awu kulephe mina ngazi abantu baby. Uhlala la ezansi asibese Okay. Ngijida kanti-ke yazi akade eshilo ukuthi uyeza athi ngimcheck ku-WhatsApp. Oh nje uthi uzodlula athathe intombi yakhe ngeke usendleleni uyeza ke ngimlinde kancane ngiyeza isikhathi qhubeke ngifunda upronounce lana nama-verb. Ngicela usingile uzombona uke namasingile usekhaya. Oh akanantombi. Hawu ungakho Uzobona uyibonile la. Khona uhlala la. Oyi mabura njalo. Manje mthele nanje umama phela mfethu. Mama this is umama umngane wami ade ngitshela ngaye. Ingane ngiyiphatha ingane ezinhle fana. Awuzwe. Manje itseni isifonyo uhle wedwa. Mfethu yazi indaba yekhophi mfethu kuwe 4 mfethu sengaze ngiyithelele kwamina nje mfethu. Hayi mana ayisuka khumula lento ngeke ayikhumula lento le. Usho wena mfethu wena niyongcwaba ke mfethu. Ingake ngena ntombi izinto akazenzayo ingake ngena ntombi. Hayi wena namanqoko ukuthi umasha hayi. Hlalisa phansi phela mfethu. Hlala phansi. Ayo uhlelo uhlala nencwadi nje la vele waya. Mfethu mina yazi into engayizela phela la esikoleni. Waya. Nazi intata nezingane. Phela mfethu uyazi phela nawe singabantu babantu. Usaziya glow ne phethe kahle usisi. Ngiphethe kahle. Hayi phethe ngiyabona manje. Mambora ntona nade phela ngicina mfethu. It's been a long time. Asiphela asikhona safuna ukuthi siqapha lapha nje asithishila kancane. Bebe untwana ne. Okay so kuya ngabona ne. Sande bana. Into engilethele ufuna ukungizana ngamakhondo umuntu engisola endini manje ngimhleqo straight endini Mfethu uyazi nje kade ngashima mina mfethu ikhondom ngisazi nanokuthi yini nje mfethu ngizwa sekuthiwa khona nama flavor khona ibarbecue khona icheese nje angisazi nanokuthi yini ade ngayishimela uyazi mfethu akunantombi. Awu kahle wena shayele nami ngespoon mfethu uyothenga ama-morning after phile ekuseni. No mfethu. Okay ntwana ucindele ngizofuna ukushaya amanzi ngakala ne. Hayi ngizobona ukuthi sure. Sawubona wemngane. Hayibo. Mina ngiyazi into enzeka izolo. Ngakhumbula izolo ukuthi siye ephathini sadatha kwamnani. Ngicela ukutshela ukuthi nje ngase ngiqede ngihambe noGayi wePolo. NoGayi nje lomkhulu lo. Sayimzini wakhe ekuseni ngivuke ngiphezu kwesifuba sakhe. Angazi kwenzakaleni yabo kwamina ngididekile ngitshela umngane. Ngine stress nje ungangibona umngane yo. Kodwa okunye nje sizoxoxa mase sibonana ngoba nje ngiyadinga ukuxoxa nawe. Manje chizola umngane wami. Hayi yini wamthula somsindo yini lo yenzayo? Ngamtsheli ngobani? Ngobani? Yini lo yenzayo? Uzophatheka kabi yazi nje unolizwe ngamtshela. Asangizomiyekela wona lokho ngoba vele ngiyazophatheka. Ngiyabonga. Kodwa yeka lo febe bakho nawe. Angingitshele. Hello, I come back, baby. Bese sikhumbule. Yeah, hey, kita phela ngisho umuntu ongalumi ngishaye endini engenamazinyo la. Usaphethe kahle kodwa usitebane man. Hayi kahle ke nawe ukuthoma intembazana wayishelelwa umfundisi esontweni. Awu kahle kodwa. Angisaqole, lazimabura ngisamqolo ukuthi kahle
Ustress noma usengade kule team yosobisi. Ubona udlala kanjani ke wena? Somsomi. Ngcono kodwa mina ngisindile kunale ntombazane yakade idliwa abafana bamapolo ephathini izolo. Sithanda sami ngiyaxolisa. Uxolisa ini manje? Iqiniso liyashona. Bengidakiwe phela. Iqiniso liyashona. Bengidakiwe. Ubengidlala. Angithi yakho intambuzo yakho, intambuzo yakho. Intambuzo yakho. Ayisona ngithina. Bengidakiwe. Awu ubengidlala. Angithi yakho yakho man. Okay, iqiniso ke. Wow. Kahle mfethu nawe usazikhaliswa into kanjena mfethu kanti ke bangithe kancane nje nawe hawu kabili kathathu Bengidakiwe. awuye right kahle